wakutshela ukuthini umuntu nangu umbhekiseni osekhona umama engaya kuyena wafike wangikhumbuza ukuthi ngiyakhumbula akekho yini umuntu engeke ngathandana naye owathatha into yami mhlambe yangasese and naye mengasakhumbule kahle ngiyakhumbula ngihamba naye umama esaya kuyena umama ngangikade ngigule wathi asambeni sekumama umama lo wafika wathi ufuna into ya Iphenti indwangu yephenti elincane ngamnikeza ngihamba naye nangu eduze kwakho so mbhekiseni mfethu malandela ngabe yami ngicabanga ukuthi usisi usendleleleko sesamhighlightela nayo into ayaziyo ingqinamba usisi zona abhekane nazo kakhulu so into esesifuna ukuyithola kuwena ukuthi uyayazi yini le ndaba kakhulukazi sikhulume nje kule yephenti ngoba ngicathi yona esensitive kakhulu naleyo ukuthi usisi wayiveza malandela ukuthi wayethi ekhaya kuphi leo ngale wasikhamelela sasikhamelela hayi mfo ngiyakuza so mfethu usisi uyasho ukuthi wena umuntu okhonze kakhulu ukuthinta emthini so akakunuki kodwa ngokuqhathanisa lobu budlelwano asabe kubo nakubo waphinde wathi ukucheck inkinga wathola ukuthi wena ngathi khona izinto owazenza kusisi ingakho sikulandile mfethu cha sikhulumele mhlawumbe kukhona yini okwamanga okuvezwa usisi hayi yabo nje yonke into ayisho nje hayi angiyazi mina lonto leyo mungayazi mina nawe sikaze sihambe sobona umama lo esasiye kuyena yilo kuphela ngikukhumbulayo lo ke okay lo muntu esilungisela izinto zethu okay bafuna exolisi yini yakwenza wahlukana noNokwanda khawula ngithi ithini into yokuhamba uyekugobela uyolokha umuntu uthi gobela nginomuntu engithandana naye ngicela lo muntu angabe esasuka ubheka mina ngedwa umama umkhiye ushaya ingidi kodwa qhawe uyishaya ingidi awukazi ucele awukazi ulobole ushaya nje ingidi emjolweni ithini lento ithini into yongakhiphi konke ongaphakathi noma okwenzakala ngempela yakho uma ngabe usemjoleni ukuhlanza nje iqiniso ingonyoluka ufihle ukuthi unabantwana ufihle ukuthi uyagula ukugula ukuthizeni noma unani uzoveza sekungaphakathi Ningizimu Afrika ninabekashini kulo kwamenze ephuza umuntu asangamefika nginokho ajalo sikhulika khundla ngumzulwane kavunga misuvalavala kusavala sekuvala ngamakhande ematfotsa tinsiba temakhola ticoka bokucumu fala kahla hamba nomalandela amalanda landelane lami no Ukraine ngikhona igazi lami mfethu angisakwazi ngikhona mfethu usajima hayi ufuna phela manje wasifana nawo manje singadli ngefu namhlanje sibhalelwe intokazi uNokwanda wakamdletshe uNokwanda ubudlelwano nakubona wakhiwa nenkinga uma ekhiwa qhawula kithi lento isim affecte ngendlela ukuthi ebudlelwaneni abutholayo ke manje ngoba isoke lamkhiya lamshiya ebudlelwaneni asezithola ekubona akusahlaliki useba isikhathi esingangenyanga ezimbili number 2 okubhlungu qhawe even abantwana uma ethola umntwana noma eke wakhulela isisu siyachitheka mfethu unembuzo uNokwanda mbukeli kumbhekiseni unembuzo nezimpendulo afisa ukuthola asingahle ngevi kakhulu njengamanje asivele siqonde khona e-studio sibone ukuthi ithini into subscribe like comment usekhona into entsha behind the scenes yini komalayo ungekho ngifundisiwe nami ekampanini yini uzani la khona into engayisho kanti mina yini leyo baphathi bathi bona kunento ethiwa usuper tax super tax ayigomela sibizo unyawo basekhongo super tax lapha qhawe manje nje wapress usuper yini super tax usuper tax ila usho khona njengombukelo ukuthi uma ngichofoza usuper tax ngibanikeza amadola angakanani kuthiwa bangabheki ukuthi umnikeza abavele bezipena amadola abese subscribe wenze sure ukuthi uma ngabe usubscribe ngizokhathala ukufundisa subscribe button siyanthanda babukeli emakhaya anhlanje nje Inyoni TV ku TikTok Inyoni TV ku YouTube Inyoni TV lapha ku Facebook abantu abasibhalela sicela bebekezele muningi umthambo uthe abantu baka TikTok beke ukwenzani utshotha amavideo khona umuntu utshotha amavideo lapha sikubhekile sikujongile
Yeah, sesiphinde sabuya siphethe usisi okungunokwanda wakamdletshe. Usisi wakamdletshe udaba lakhe babukeli luthanda ukuba hlungu futhi udaba luthanda ukuba bucayi oluthinta kakhulu ke impilo yakhe. Yebo kona siyangena othandweni ngezimo zokuthi sifuna ukujabula kodwa esigcina sokufica ngaphakathi sigcina sifica izinto ezithinta kakhulu impilo yethu nezisihlukumeza kakhulu emoyeni. Kwajowo usibhalelile mfowethu. Landela mfethu abantu bayazi ukuthi sikwenzakalani sikhathalela impilo zabantu Kakhulu, isikhathi. yeah. So njengoba usisi sesibhalelile njengekwenzakalani sekuyile ithuba lokuthi njengoba thina sesisebenzile udaba lonke ngemuva. Yeah. Njengamanje dadewethu sikuyi-public siyabantu ufune baluse udaba lakho ngoba khona nabantu osuke bezonceda kahle kahle. Inhloso enkulu sokuyileyo nathi sithi sinceda ngapha siyithimba lokwenzakalani kodwa sibe samukela noncedo oqhamuka kwabanye abantu. So sisafisa ukuthi njengamanje uzethule uzendlale ukuthi udadewethu njengoba seshilo umfethu ukuthi usitshela unokwanda wakamdletshe so usitshele nje nengqikithi ukuthi why ubhalele Inyoni TV dadewethu. Yebo ngiyabonga ukuthi nibe nami njengoba bese nishilo ngonokwanda wakamdletshe. Yebo. Ngibe nenkinga la ngabona ukuthi ongcono ngivele ngibhalele Inyoni TV because ngeke ngabona abanye bethola usizo. Yebo. La ngithandane nobhuti. Before i-COVID ngicabanga kahle sithandane nobhuti, ubhuti igama lakhe uMbhekiseni wakacele. Okay. Sithandana nje kukuhle yonke into yethu ihamba kahle. Kwaze kwafika la ukuthi khona ke siyahlukana. Ekuhlukaneni kwethu akubanga kuhle. And into engibhalise ukuthi ngicela ukuthi ningisize. Nginenkinga yokuthi mengithandana nomuntu asiqhubeki kahle. Noma ngithi ngiyazama kuba yimina ofuna ukuphuma ku relationship noma kube uyena umuntu mhlawumbe sithandana 1 month 2 months Kuba isikhathi esincane. Kuba isikhathi esincane. Yeah, and mengikhumbula kahle yena uMbhekiseni bese sithandane nje isikhathi eside naye yonke into yethu right ngagcina kuyena ke ukuthi ngibe ube nobudlelwano obright. right naye. Ila khona ke ngibone khona ukuthi hayi izinto zami azihambi kahle. Okay, uMbhekiseni ugcinana nini ukuthandana naye bekuyisiphi isikhathi? Mengikhumbula kahle beku after i-COVID. After COVID. Ngasho ukuthi isikhathi eside. Mina into engifuna ukuyithola dadewethu yini le eyenzakalayo njengoba usho uyena uMbhekiseni okwakuthandana nesikhathi eside kodwa yini le eyenzakalayo nje in between empilo yakho mhlawumbe uthi ayihambi kahle nothi iyona ekwenza ukuthi ngempela uzothi ayino iyangiphusha angibhalele Inyoni TV ngifuna usizo. Yeah. Ngibe nenkinga okokuqala nje ngiqala ukunotice ukuthi cha la kuyabheda. Ngathandana nomfana After uMbhekiseni. Ngathandana nomfana, umfana saqhubha kahle naye. Kuthe la khona sengizwa ukuthi ayi ngathi akusahambi kahle ngathola engathi ngikhulelwe. Okay. Ekukhulelweni kwami mhlawumbe ngangino 3 months ngamtshela ukuthi hayi mfethu ngathi silase kukanje. Yeah. Umfana wagxuma wathi nje hayi yena ngeke kuze kukwazi ukuthi kube kanjalo ongcono asambe sekudokotela. Okay. Sihambe sekudokotela hayi kube right sibuye sithandane kahle emva lokho iphuphuma ingane. Kuthe mase kuphuphuma ingane ubhuti aphike naye ahlale lapha athi kushuthi mina ingane engikhiphile. Okay. Uqale lapho ke ayibo kanjani umfana ade sithandana kahle nayo yonke into bese evumile seku right yonke into. Hayi ngithi ukuhlala kancane ngiphinde futhi ngiqhubeke nempilo ngithandane nomunye futhi umfethu ohlala khona la eThekwini. No nahlukana naloyana. Sahlukana Ngithola umunye. Nihlukaniswa ukuphuphuma kwengane noma? Sihlukaniswa ukuphuphuma kwengane. Okay, shuthi niyayibanga le. Sesiyabanga ukuthi ngikhiphile ingane. Yena uthi wewe uthi mhlawumbe wenze ngamabomu. Ngenze ngamabomu. Yabona inkinga mfethu. Yeah, and kwaku serious ngempela ngoba ngangazi nami ukuthi kwenzakalani. Wathola umunye. Ngathola omunye nalo omunye kwabheda ke naye ngagcina sengibona ukuthi mhlawumbe kumele ngibone umuntu wesizulu. Okay. Sihambeke uma ngithathe engihambise kumuntu
asho umuntu ukuthi ayi ngathi wake waba nenkinga thizeni angikhumbuza ukuthi uyakhumbula niya wena ukhona umuntu wakathandana naye owake waya naye mhlawumbe kofaka intambo something noma nagcaba or something ngathi mina ngikhumbula kahle ngangigula nganginento nje engathi fever wathi umbhekiseni uzongithatha angise kumuntu owasiza angazi makuthi swakhe noma ukhazini wakhe yini owamsiza wayenayo lento enginayo ngithi mina anginayo inkinga mina mhlawumbe ngiyiphathele nje umkhuhlane athi haya sambeni ngoba phela ngiyamthanda ke ngavuma nami sahamba ngiyakhumbula kwakugogo wase ikephi imudlu la noma ngasakhumbuli kahle kodwa kulowo muzi lo safika nje safica ugogo lo gogo ke umbhekiseni vele bona babazana naye kwawukuthi uyasenza izinto sagcaba wangifaka nelokhuzane nentambo wathi ufuna ilokhuzane indwangu yephenti lami mengayona indwangu yephenti kube into engijwayele ukuyigqoka ngamnika ke kanjalo ethi nakhona uvulele inhlanhla zethu kuze kube ukuthi siyashada singabi nalutho esiphazamisayo uthandeni lethu ngivumeke phela nami ngiyamthanda umfana ngivume kanjalo wamnikeza iphenti noma indwangu ngamnikeza indwangu wayefuna kade efuna indwangu ngamnikeza yona ngasisitho umthanda cha ngangimthanda ngempela ngoba konke lokho okwenzekayo manje ngiyakhumbula ukuthi hayibo sengiyacabanga phela ingqondo isiyabuya ukuthi kahle kahle la kakudlalwa ngami yeah hayi silandise sikwaqhubeka kwaqhubeka ke wahamba wayozenza lezo zinto lezo ke silandise nje konke kwaqhubeka ke sihambile ke noma asho ke umama ngimtshela nami ukuthi ngiyakhumbula kwaba into ekanje anginikeze ke izinto zokwenza ke ukuthi ngiyageza ngizama ukususa lezo zinto lezo ngabona ngathi kuyazamazameka ngoba sesithandana nalo bhuti lo after that naye siyahlukana ukubuza nami nginawumbuza impela iyagojo ngokwesintu lezi ingane ezayibhubhuma wawukhona ukugeza because kuyayigeza wawukwenza lokho yebo ngikwenza okay malandela ngifuna ukucheck ukuthi umbhekiseni ngaphambi nje kokuthi akuyise kulomuntu lo akisa kuyena ngesikhathi unalento engathi ayifivana lo wazwacela nephente ngifuna ukucheck ukuthi ube umuntu okade ekholelwa yini emthini noma kwizinto zesintu kubantu besintu nje ngaphambi kokuba kube nokugula okuqalayo yebo ube umuntu nje okholelwayo khona ngoba ubuya achathe abuya aphalaze mhlawumbe ekseni kwesinye isikhathi athi asiphalaze soba u2 okay okunye benikwenza ndawonye okunye mhlawumbe ahambe aye ekhaya athi mebuya athi asenzeni vele kubo yena umuntu umethandana naye kubo uyenza akuyona nje into vele abayijwayele ukuthi uthande lesiqini okay okusho ukuthi kulomuntu okwaba uyena owahlola kuyena wakuvezela ukuthi kunomuntu engazi ukuthi nahamba kwangathi kunento enegcabayo kwahamba kwami kwathi kunento ayifaka kuwena okusho ukuthi nawe kwakunikeza isiqiniseko sokuthi zonke ke le inkinga oba nazo ebudlelwaneni wahamba wabakubona zisuka kule yanto kaMbhekiseni yebo wanesiqiniseko and akuyena umuntu oyedwa okay yayibona abantu abaningi sengihambe kubona ingakho ngithi manje ngineshow yokuthi kanti kusho ukuthi kwenzeka ngempela njengoba nje kwenzeka kanjena nje so wena my sister wonke umuntu after umbhekiseni ohlangana naye uyalunga kusheshe ngifuna ukucheck ukuthi isikhathi siba sincane sicishe silingane yini kubo bonke noma kukhona okungekuthi ukudonsa kancane mawuthanda naye yabo nje mfethu ngizokutshela iqiniso ukuthi ngidonsile mhlambe kuba u2 months okuyinto engingamnandi phela leyo kuba nje o2 months u1 month mhlambe kwesinye isikhathi uthi ngithi ngisaqala umbhekiseni lo ake sithole nokuthi umbhekiseni owakuphi nihlangana kanjani ake sikuthole nalo ngoba ngenzeka kube mhlambe lensizwa indlela nahlangana ngawo mhlambe yakubamba ngento ezithize wavela wadideka owakuphi umbhekiseni nihlangana kanjani nombhekiseni
Sinombhekiseni besisebenza emall eyodwa. Okay. Ya besibonana mesiyogibela mhlawumbe kwesinye isikhathi sibonana ekuseni mhlawumbe mase ngemsebenzini kwaba into kanjalo ke. Oh, umbhekiseni ungaphi? Owakacela isibongo sakhe. Oh ya, ngapha komhla welingana. Yebo mhlawumbe yalingana. Sikhemelele. Uke washo ukuthi sesikhemelele. Ngiyazazi lezi ndawo lezi amalendele. Ukuphela nokukhulele kuzona ngiyazazi impela ngapha kosikhemelele yabo nje. So impela insizwa mawukuthi yangakhona impela umuntu uyagaba shothi zidla iqungu insizwa lapha. Ya mhlambe ngicabanga ukuthi mfethu osibhalele khona sikwenzele nathi okusemandleni ethu. Samthola umbhekiseni. Sitholile insizwa ngicabanga ukuthi mhlasimpe nawe maye ngabe baphambi kwakho kuningi imibuzo angayihlaba ngayo lensizwa kwatsho kuningi esicabanga ukuthi nayo maye ngayibona usisi engakhululeka kokunye ngoba mhlawumbe unayo ayazi ukuthi uma ukuthi ngempela yakwenza ukuthi mnganani umonakalo esewenzile ngoba nje ngiyayibuka lento malandela nje ubusisi nje khona shuthi impilo yakhe ayisaqhubeka akasawazi ukuthi kunzima ukuthola umuntu uthi umthanda konakale nje ungazi ukuthi kwenzakaleni ngoba kona kwesinye isikhathi gwajo nawe sisi ngeke ngizokufihlela seyabantu besilisa sithande ukuthi umuntu mamthanda ngempela wenza sure ukuthi akasanyakazi kanti la sithatha khona izinto noma la kuthathwa khona izinto abazokuchazela into eyiqiniso ukuthi lento izoba nabuphi ubungozi empilweni yalomuntu othandana naye. Ecaba ukuthi fana sizama ukuyiqhelelanisa nalozo zinto gwajo okungangokuba ake sizinike nje ukuthi umuntu mfethu mayengithanda ngidalelwe yena akukho kuyohlula ngoba lento ukuthi umuntu uyakhanda because sizangivuqama malandela ukhane wena ukhandiwe la ukhandiwe and ngingenza ngempela futhi ngoba sisanda kuhlukana nje ngangiba nenkinga ukuthi ngihayize ukuhayiza unjani ukumthanda ukumthanda unjani njengamanje ukumthanda hayi angisaboni sengifuna nje ukulungisa izinto zami kodwa ukumthanda kakhulu ngangimthanda eqinini ngangimthandaki manje sengiyabona ukuthi hayi and uthi uqeda ukuthi besanda kuhlukana wehayizo nenkinga ukuhayiza usisi yabo so shuthi ukuhlukana kwenu imbangela yabo yakho kwaba yini konje uvezile ekuhlukaneni kwethu wathola ukuthi ngineyingane ezothuma kade umfihleli ngiyakhumbula ke wasichaza istory leso ukuthi kwaba lapho kuxabana kwawukuthi futhi ungathola nami ukuthi esikhathini sincane nje ngikade ngihlukene naye ngathola ukuthi ngoba khona umfana wakubo angazi noma wakubo noma umngane wakhe ngahlangana naye eworkshop ngamchazela ukuthi nginenkinga washo ukuthi hawu lo kushuthi vele izinto zakhe wayeseyihlelile ngoba waqonywa ngakubo ngeduku isahlukana okay shuthi nje kahle into eyaba imbangela esayidini lakhe ukuthi unezingane eziwu2 kodwa lesisonga umtshela ngani ukuthi unezingane wengazi noma usazomtshela noma usazama indlela mhlawumbe ukuthi umtshele ngiyacabanga yabo ukuthandana nomuntu ngangisihlahla ngiyayigangela ngoba nayo uyingane nginami hayi ngosisi katuna ngakho ngina 30 iminyaka yena ngakho yena una 26 ngangithi nje it's not bad ijahe salincane kodwa ushuthi ukuthi ngiyakholelwa la no ngicabanga ukuthi mhlambe gwajo mfethu ngale kokumosha isikhathi kwethu abafowethu abasilandele insizwa beyivulele mhlambe ukunzama ukukhulumisana nayo kubonakala kodwa mhlambe sisi thembisa la ngicela upromise ukuthi ngeke uzumthinde mayengena ehlala la wena ngeke uzumthinde ngeke uzukushukela umoya mhlawumbe yabo waphela ngiya-understand isimo obhekane naso kodwa ngifuna ukuthi sisazomlanda abalandeli aqinisekise asiwaphethe ama-bodyguard sicela uqinisekise ukuthi uzobeka phansi umoya ngoba inhloso ukulungisa ngiyathembisa okay azimlandi insizwa umbhekiseli iqhawe selifikile ngahlala lapho qhawe
malandela mfethu inziwa ikeyile ya mhlambe siphinde sikwamukele mfethu sokubingelela embhekiseni mfowacele bathi undosi yaphila amagaya Hayi ngiyaphila ngeze kunina abahlonishwa. hayi siyaphila eqhawe lesizwe Hawu. Sengithusa ukubona umuntu ekade ngamgcina kodwa ake ngiyizwe ukuthi mhlambe kwenzekani mhlambe. imaki uthuswa yini uthi uzawusisi Hayi ukuthi nje bafethu noma ngazi ngichaza ngithini le ndaba kodwa nje imaki yini ofuna ukuyichaza yantwana malandela ngicabanga ukuthi ubafu kunento afuna ukuyichaza singakasho lutho thina usefika wathuka usefuna ukuchaza uthuswa yini sichazele mfowethu uyamazi ukukutheni nje mfethu awukukutheni uyibona ukuthi kade yagcinana bengisho njalo kahle kahle. okay mfethu kulungile malandela ngicabanga ukuthi sisi nangombhekiseni sesimlandile simtholile sikwenzakalani so ngicabanga ukuthi over to you mfowethu sikulandele uyamazi ngithi ngicabanga ukuthi umazi okukhulu ukudlula lokho umbona khona ngamanje ngithi hayi ngiyamazi yeah so kunodaba ke asibhalele lona abade efisa ukuthi exhumane nawe noma ethola wena malandela ngicathi uthi singamnika ithuba lokuthi eyichaze yeah uyi-highlight ngoba uyayazi indaba uzoyi-highlight nje lapha nalapha ya ngoba uyayazi indaba kukumkhumbuza umfowethu Yebo. Ya mbhekiseni. Ngicela ukuthi bangifunele wena. Njengoba ngicela ukuthi bangifunele wena ingoba nginenkinga. Njengoba wazi ukuthi sasikade sithandana mina nawe. Nginenkinga la. Izinto zami ayihlangani kahle. okay izinto zakho zingahlangani kahle unalo ulwazi lalo sesi ukuthi mhlambe ngingenaba okay uyamazi kuqala mhlambe gotho sibisi sigeje isoka uyamazi usisi hayi angimazi kahle. uyamazi usisi ngingenaba sebudlelwaneni naye ningenathandana Yake waba njalo. okay Ukuthi manje mfethu nginokulahleka kancane. Manje wangithatha wangiletha la kuma TV kwenzekani? no okay mbhekiseni hayi bhutwami ngicela mhlambe lo mbuzo ubhekise kuthina ngoba ngicabanga ukuthi before nje size la sokuchazele ngayo yonke into sakulanda sakuchazela futhi ngicabanga mhlambe mawuthi nombuzo kanjalo ngicela uqondise kuthina yabo njengamanje usisi udinga ukuthi akhiphe nawe ngaphakathi kuyena abuze imibuzo afisa ukuyibuza kuwena ebekade engasalithola ithuba noma wena kade ungasamnikeza ithuba lokuthi ayibuze kuwena yabo ngicela uqhubeke sisi ya usevumile ukuthi uyakwazi ningenathandana usekuvumile konke mhlawumbe ke usungaqhubeka ke yini malandela sazoqhubeka usi yeah bafo asiqinisekise ukuthi kune gap la phakathi kwenu so uhleli khona awuweleli ngapha kusisi Yeah. usisi uchaza istory sonke then sikunika ithuba nawe sokhuluma chaza yeah ngubani khawu And anginankinga futhi ukuchazela ukuthi indaba ngize ngacela obhuti ukuthi bangifunise wena. Ngoba wangiblocka na WhatsApp nenamba yami wayiblock efonini yakho. Yonke into yami nje kwa Facebook la usabonakala. Ingakho ke ngacela bona ukuthi bangifunise wena. Kalahlekelwa ifoni nje. Okay, mewukuthi walahlelwa ifoni okay. Kulungileke. Inkinga yami la njengoba sekubizile ngicela ukuthi bangicelele wena. Ingoba ekuthandaneni kwami nawe ngathi khona izinto zenzeka hayi kahle ezingidalela ukuthi impilo yami ingaqhubeki. Ngingakwazi ukuthandana nomunye umuntu. Ngingakwazi ukwenza ezinye izinto ezenziwa abanye abantu abathandanayo. So lokho engenza ukuthi ngithi mhlambe uwena ungangisiza kulokho ingoba ngagcina ngawe ukuzwa ngithandana nomuntu. Ngenza kahle izinto ezenziwa abantu abathandanayo. Emva lokho akuphindanga kwenzeka. Manje futhi uyanginuka umthetho wakho mina. no Uthini? Hayi ngoba ngikunuka. mlalele yizwe story sakhe sisicela uchaze izinto obhekana nazo yabo ukuthi umbhekiseni after yena kwenzakaleni ukuze nje mhlawumbe nje usenze into ibefitshane malandela akachaza usisi ukuthi after wena
kwenze ku1 no2 no3 no4 no5 siyeza nakwena bafisa sibuza imibuzo sesenichazele. Ngizo nje shaya ngokusheshisa. Mbhekiseni ngathi mengihlukana nawe bengiba nenkinga zokuthi ngikuphuphe ebusuku. Mengikuphuphile ebusuku ngivuke kube ngathi khona kade ngikwenza ekseni. Mhlambe kwesinye isikhathi ebusuku ngihayize. Kwesinye isikhathi kuthiwa kade ngibiza igama lakho. Lokho ke nganganginaka ngoba ngaze ngaba right. Ngaqhubeka. Awuyitshela ukuthi mhlawumbe kusaqhubeka kona ukuthi mhlawumbe ukumthanda noma ngiyamkhumbula ngoba vele sihlukananga kahle. Angikaze nje ngithola iclosure. Okay, ubufike umphuphe ebusuku uma ulele. Ngimphuphe. Uma uvuka ekuseni kuthiwa kade ubiza igama lakhe. Ngicabanga ukuthi bakhona abantu abadala na kwishow yethu abasibukayo. Khona lento ekuthiwa isikhafulo gwajoy ukuthi angazi noma isakhona nesikhathini samanje like now. Kodwa khona into ekuthiwa isikhafulo. Ngathi ayisebenza kanjalo. Kodwa uqhubeka sisi bazosho nabantu. Ya bengiba nenkinga ekanjalo. Kwahamba ke ngaze ngagcina sekungcono lokho. Ngagcina nempilo isiqhubeka ngamkhohlwa naye ukuthi uke waba nakhona empilweni yami. Ngathandana nomunye umuntu. Ekuthandana kwami nomunye umuntu ngikade ngithandana nawe. Ngaba nenkinga yokuthi ngiphuphunyelwe ingane. Ephunyelweni ingane kwami kwavela ukuthi khona izinto enginazo njengoba kade babengenzele ekhaya izinto zesizulu. Kwavela nokuthi khona izinto ezenzeka ebudlalweni bami obudlule. Mhlawumbe kusho ukuthi isiso sami asakwazi ukubamba kahle. Nginenkinga kahle. Ngiqhubeke lapho ngathandana nomunye, mengithandana naye sibange indaba yokuthi mesilala khona omunye onga-enjoy khona omunye o-enjoyayo. Nalapho futhi inkinga yami isalapho ukuthi ebudlalweni bami khona izinkinga ezenzakalayo. My sister ngicela ukuveza nokuthi waya nakumuntu. Ngangibhodela. Then umuntu wakutshela ukuthini umuntu nangu umbhekiseni osekhona. Umama engaya kuyena wafike wangikhumbuza ukuthi ngiyakhumbula akekho yini umuntu engeke ngathandana naye owathatha into yami mhlambe yangasese. And naye mengasakhumbule kahle ngiyakhumbula ngihamba naye umama esaya kuyena umama ngangikade ngigula. Wathi asambeni sekumama umama lo wafika wathi ufuna into ya Iphenti indwangu yephenti encane. Ngamnikeza. Ngihamba naye nangu eduze kwakho. So mbhekiseni mfethu malandela ngabe yami. Ngicabanga ukuthi usisi usendlaleleko sesamhighlightela nayo into ayaziyo. Ingqinamba usisi izona abhekane nazo kakhulu. So into esesifuna ukuyithola kuwena ukuthi uyayazi yini le ndaba kakhulukazi sikhuluma nje kule yephenti ngoba ngicathi yona esensitive kakhulu naleyo ukuthi usisi wayiveza malandela ukuthi wayethi ekhaya kuphi Leo ngale wasikhamelela. Sasikhamelela. Yeah. Hayi mfowethu yakuza. So mfethu usisi uyasho ukuthi wena umuntu okhonze kakhulu ukuthinta emthini. So akakunuki kodwa ngokuqhathanisa lobu budlelwano sabe kubo nakubo waphinde wathi ukucheck inkinga wathola ukuthi wena ngathi khona izinto owazenza kusisi. Ingakho sikulandile mfethu cha sikhulumele. Mhlawumbe kukhona yini okwamanga okuvezwa usisi? Hayi yabo nje yonke into ayisho nje. Hayi angiyazi mina lo nto leyo. Mungayazi mina nawe sikaze sihambe. Sobona umama lo esasiye kuyena. Yilo kuphela ngikukhumbulayo. Lo ke okay, lo muntu oyesilungisela izinto zethu. Okay. Bafuna yaxolisa. Yini yakwenza wahlukana noNowanda? Akasayishongo manje. No, ngifuna ukuthi sisizwe ngawe ukuthi yini yenza ukuthi uzuhlukane noNowanda. Ngathola ukuthi unezingane ezimbili. Okay. Ezimbili zonke ingane ezindala ingane. Umuntu onengane ezimbili akathathwa yini? Kwakufanele ngitshele eqala. Yabona mangabe nje sisangithanda kufanele sitshela yonke into hayi. Mina ngangeke kube nankinga.
manje into esiyongicela kakhulu ukuthi azangitshela ofihlela umthetho wakho mase ngikutshela wena usungitshela ukuthi kushuthi wena wawulungisa umuzi wenye indoda ngoba phela kushuthi wena ingane zami mekweye zakho kuzobe sezininga kuwena ubaba oqala manje yazi ukuthini muthi uzobe ulungisa umuzi wenye indoda. Okay bafo Mbekiseni ngifuna ukucheck ukuthi ukuza ukuthi unezingane ezimbili kwakucindezela kuphona lokho. Bethi wangigila zakho ngoba manje wena ndiwawuje ukuthi uthola itshiji ingadi mfowethu sixoxe nje njengamajida ake sixoxe nje sathi ukuthi manje asikho hlelweni nje ofuna itshiji wena cha ngoba phela ebhudo kwangeve kukanjalo kodwa angitshele okay ikhona imali oyikhipha mhlambe owayiphoqa usese ukuthi wonja lezi ingane ayikho phela ngoba phela isingangazi okay maqasula ukuthi ulezingane nje ayi mfethu imali mfaqe magaya yini kahle yini le eyakwenza ukuthi usisi ukhethe ukumshiya nazi ingane usekuvezelile ukuthi unazo awuzondli azikucindezela izingane akethi meza wawuthi mawuya kuyena wafika nazo izingane emhlabeni obelethe izingane mhlawumbe emhlabeni okay wengafiki nazo yini le eyayisingaka kuyena eyayisimenza nokuyiqaqa kuwena ukuthi ngempela uzuthi ngeke ukwazi ukuqhubeka naye nezingane ngitshelwanga uyena ngazitholela mina ukuthi unezingane ezimbili mase ngimbuza ulibele ukuqala okay bafo wawumthanda nokwanda ngimthanda so wawunakho yini imqondo nakho ukuthi ngililanga uzomthatha mhlawumbe uzomlobola noma uzomcela kodwa nje izinto ezisuke ikhombisa ukuthi thina njengezizwe zamazulu ukuthi noma zesintu ukuthi cha intokazi ngifuna ukuba nekusasa naye isikhona into enjalo emqondweni wakho sivele sikima plan kanjalo manje wena wathena ofo izingane engabeka ngabona lo muntu kuningi futhi akuqwethe engakwazi mina okay mfowacele unazo ingane nginazo unazo zingaki 3 okay imanake oma izamama ohlukene noma uma oyedwa ezimbili ezoma oyedwa eyodwa eyomama okay usabamsene nabo sathandana nabo mabengane zakho hayi sawamsene nawo nje okay umtshilile nokwanda ngalokho wayekwazi bezabekazi ubazi kahle okay ke magayi umbuzo wami nje obungizwa ngibuza kanje uya ekuthenini imupho usuhlane nabo bonke mabengane zakho kodwa lo wesibili samile ukulungisa okay ake sikhulume ngalokuqala ake nje ecacise nihlukene naye njengoba umzali singane wamshiya ngizothi umshiyile ngoba ngithathandana futhi angifuni ukungena in details ukuthi ubani oshiya omunye kanjani njengoba umzali singane wamshiya ubani lo othi akamthathe wena uma ngabe wona ukwazi ukushiya umuntu othi unezingane umbalekela ngendlela ukuthi yena shuthi akafanele ukuthandwa ngoba unezingane lo mzali sileke sithini ngaye ngibuza nje wena manje inkinga lo engamzalisi uyena wangishiya ngeke ngikwazi ukuthi ngaphendula impendulo eqondile kulo mbuzo kwakufanele ungamvumeli phela akushiye kwakufanele umlandele ngisho ekushiya angisho ukushiya nezingane zakho lona wesibili ke yena ke naye futhi waye wrong njengoba lo wesibili sizama ukulungisa izinto kwaba yimina okay wembhekiseni izingane zakho lezi ezimbili shuthi wena njengoba uhlukene noma wazi uyavuma ukuthi zibe ne step father uyakuvuma lokho ukuthi zibe ne step father hayi ngeke kodwa uthini umbhekiseni le ndoda uthini lo umbhekiseni wena uyangidida manje uyeke lentombi ngoba inengane eziwu2 njengamanje unezingane nawe eziwu2 ezikomunye umuntu uthi wena lezo ngane lezo ke fethu kodwa imini ubakwazi kodwa wena umuntu onengane awumfuni ngisho ngoba wena uvwele wena cha hayi uthi ngimfuni right manje inkinga mase ngesezusho malandela mfethu ubafo uyalibeka iside lakhe so sisifuna ukucheck ukuthi isiphi izathu esenza ukuthi ungamchazeli
ubafu ukuthi wena unengane eziwu2 yeah mhlambe singamsoli kakhulu ubafu kanti manje vele lento ayibizanga ibalance ngaseqaleni mhlambe ningene ebudlelwaneni yini mhlambe kwenzakalani ngoba usazomtshela sisabuye enkulumweni okuyiyona ethinta ukuyagogo ethinta nezinkinga zakho zonke yes zonke nje Ngicabanga ukuthi mina isizathu sokuthi ngingamtsheli nami futhi anginakanga ngoba phela ngangithi ngiyidlalela. Kwazi kwaba ukuthi awuthi wangena ebudlalwaneni uthi uyayidlalela naye. Ngithi nje ngiyenza. Kwakusiphi isizathu salokho? Sathandana nje angazi nami ngachaza kanjani. Kodwa wawungaboni ukuthi ngaba into serious. Yebo. Okay. Ngangekho nje lapho ukuthi singaba serious kwaze kwagcina ukuthi sesi serious. And yena izinto zakhe uma sikhuluma unokuthi izinto zesizulu uthembela kakhulu ukhubalo le nanokuthi uthembela kakhulu izinto zesizulu ukuthi mhlawumbe uma wengane omunye umuntu yabo sike sixoxe ngalezo zinto bagcina ngibona ukuthi angamtshela wasaba ukumtshela njengoba sekuvela nje ukuthi wenakho ukuthi agxeke umuntu othandana nomunye uma wengane so wasathiswa lo ukuthi kubo yena ngeke azamthathe nje ngoba kubo bakholela kakhulu ezintweni zesizulu ngeke azamthatha umuntu onengane nomunye umuntu angazi ngibiza ngani lezo zinto lezo yini kodwa khona igama ayibiza ngalo manje uthando olunjani mina ngiyadideka gojo uthando olunjani ekuthiwa nje sasithandana nje uthando olunjani lolo inkinga lena kusuke kwenziwani ngizothi khona umuntu okuthandane naye ungayitshela ukuthi umazwisana kusuke kwenziwani isuke nenzani kwenziwani mana ushuthi sisona wathandana naye ungakabuyi izinto eziningi kusasa kuyena wawuthi nje uyenza ngangithi ngiyenza ngoba phela njalo vele singamsola umfowethu kanti mhlambe vele naye webaleka into nawe ayivele ibona ukuthi ayina nqobekela phambili kusuke kwenziwa njani sasithandana noma ngeke ngize ngichaze okuningi kodwa nje kwakuzenzakalela kodwa ekhambeni lesikhathi ngoba ngagcina wagcina usukheshile ngoba ngagcina sengimthanda kwangempela kanti ekumthandeni kwami kwangempela ila khona naye sezoveza ubuyeni okay mina ngifuna ukuthola manje bafu unowanda ubumthanda ngempela noma nawe wawuthi uyenza nje ngangimthanda kuyikona ukuthi bebiphuza beyintombi zendawo baziyo ukuthi nje ngeke bangakhona lapha manje ngivele ngadabuka nkosi yami ngibona into azenhlanga ngiyithathe ngisondeze eduze hayi walungayo kanjalo kumanje umsabuyela khona ntshela ngangigcine ebiyekile mina so nje bengimthanda phela kodwa ke iyangithu sentence okay bafesabo malandela ngicela ukuthi mfethu ngoba usisi njengamanje usenalo uthando likabafu to be honest hayi maye ngahle ibuye ethi ngiyaze indlala kuwena nokwanda ngiyaxolisa u1 2 siyama ngibona okay ufuna ukuza kule nkinga malandela usesasibhalele yona sithe ubudlelwane obutholayo abusahambi kahle wabala kwakuningi awusakhona ngisho ukubamba ingane la usuke ufuna ukubamba khona umuntu ofisayo la nguyibona ushada uqhubeka nempilo njengoba abantu uenjoy ubudlelwane kodwa kwenzeki and into yakho mayenzeka usola ukuthi konakala kumbhekiseni usisi impilo yakhe imile mfowethu and lezi zinto ayichazile nawe ukuphumela obala usebenzisa ukutsizwa ukuthi ikhona yini ngempela into owayenza emzimbeni wakhe njoba enje kuyikona ukuthi mhlawumbe singabukeka nje ngelinye ilihlo ngendlela mhlawumbe seyiyona yabona kodwa mina ngahlala njwa nje ngikhulele emakhaya so wakhona nje ekhaya sabantu vele kume mhlawumbe abantu abadala kunambe ngibonela kubona kakhulu uthi okay ngiyakhuluma lapha phana thiwa intombi yabani imise kabi yabona mhlawumbe ngagcina nami sengisondela yabo ngathola uthi okay intombi ufuna nje uyiqoqa njengoba nje ngeke ngasho ngathi bephuza kabi kodwa manje wagcina eseqondile ngendlela ukuthi phela nami ngangizama nje ngombhemi wawuthi umthetho wami manje ngiyathuka kakhulu manje masiwa mhlawumbe
So ngifuna ukubuya kule yengubo yangaphansi othi wathina wona wayithatha wawuyokwenzani ngayo mfethu ngifuna nje ukhulume mfethu ukhululeke kahle kahle ugogo lo ugogo mawasi wayethe ufuna nje ukuthi aqinise uthando lwethu sigcine mhlambe sekusondela nakhona emshadweni yabona manje okay mhlambe kukhona inanichazela kona wemfokacela ukuthi mhlasimpe njengoba enza lento kunini kuyofane noma yinini noma ngabe kuthiwa mhlambe omunye useyezwa ukuthi ngazi ukuthi mhlambe into angazi noma ngizothi uya expire noma kwenzakalani wanichazela ukuthi iyoba nabuphi umgozi noma kuyokwenzakalani komunye nomunye ngoba sizama ukuchecka la ukuthi uma kuukuthi inkinga zasisanazo zokuchithekelwa izithi zokuthi umuntu wesilisa angahlali sizama ukuchecka ukuthi mhlambe uma kuukuthi wanivezela into enjalo ngabe ikhona yini okuyimbangela ngoba asifuni ukuthi sithi umuntu obeyimbangela yale inkinga usesathi ubhekene nayo njengamanje wena kukhona yini ugoga lo muntu enimhambela nichazela khona empeleni kwaba ukuthi nje nami kwathi akufanele omunye nomunye adinwe omunye akufanele sihlukane ngoba mekusahlukana lento lezojika ibe ingozi ikakhulukazi kuyena yabona manje nami ngasuke futhi ngathatha ngenhliziyo lento engasuke ngayizwa nawe wathatha ngothando bafu wathi uyambiyela umuntu wakho yabona ngiyaxolisa kakhulu kodwa uyakhumbula ukuthi mina ungichazelanga ekuhambeni kwethu thina sasuka ngiwumuntu mina oyolapheka ngoba ngangigula mase sifika phambili sebenze ngathi bayayifaka nje leyo nto ngoba bezongisiza mina ngichazele kangakahle mengikhipha iqiniso so njengamanje mfethu empekiseni ibhlungu into eyenzakalayo ngoba udadewethu into zakhe ivalekile akekho umuntu ongathanda ukuba happy kubudlelwane umuntu move on unalungelo lokumove on kodwa ekugcineni kumele sibe happy so ke inkiyankiya ke le mfowethu siyathokoza nokuthi sesikutholile yabo malandela mina mfethu futhi nethimba lethu lele la ngemuva okuyilona mfowethu elisebenze kanzima ukuthola lo mbhemu ngoba hayi insizwa hayi ayitholakali kuyasho ukuthi yasesikhemelele hayi bingatholakali kalula so mfowethu njengamanje wena uyakuvuma ukuthi wakwenza ukuthile kudadewethu usushilo kodwa ngithi ngiyakha mina yabona kodwa mfethu wawakha kanjani ngoba phela lo muntu wangakamloboli wangakabi inkodosi yakho wangakecela wangakenzi lutho wena usuyagijima uyokhiya uyovala zonke muhle umbuzo uthi uyamgedela futhi lo muntu lo two mfethu uma ngabe mfethu ngicabanga ukuthi mfowacela likhulu iphutho walenza kakhulu wakhiya umuntu ungakazi yonke impilo yakho ukuthi umuntu ophila kanjani umuntu osedlule kuziphi inkinga awukwazi ukukhiya umuntu ungatholile ukuthi ingane unazo noma akanazo uma wazi wena ukuthi angeke uzuthandane nomuntu ngokugadwa nje uthando shothi bala bafo wakhaja uthando kahle kahle yabo wasewenza zonke lezi zinto lezi so njengamanje mfowethu sidinga ukuthi ke ngoba usisi esibhalelile sakuthola isolution kahle kahle ikuwena mfowethu ukuthi izokwenziwa kanjani ukuze ziqaqeke into ikasisi ebuyele esimeni abe umuntu aqhubeke nobudlelwane awenzayo ngoba naye ufuna ejabule ngithi kunjalo noWanda naye ejabule egcineni because uhamba wathola ukuthi inkinga kwaba uwe mfethu ngizoqala lapha embuzweni wakho kodwa impendulo ngathi nje bethi ngoba ngangafuni naye ngempela mfethu yabona ngangafuni naye nje indawo umuntu wesilisa osonde eduze kwakho yabona manje yonke eyazenza ukuthi mhlawumbe ngize ngithi ngiyakha yabona ngoba phela nami ngumuntu obamba amatoho nginethemba lokuthi hayi ngizohlangana imali ukwazi ukuthi okay hayi siyovela lapha yabona lapha ku mase ngithola into kanje ukuthi unengane manje wemfukacela awucabangi ukuthi unokwanda njengoba echithekelwe ingane sezingaki ingane ukuthi sewube sebudlelwaneni zachitheka zimbili awucabangi ukuthi njengoba usisi ingane zakhe zichitheka mhlambe kufanele kube ukuthi
kufanele ezale iy'ngane zakho noma athole iy'ngane zakho ngezinto nina enazenziwa nina nobabili ngoba ngicabanga ukuthi lo muntu owanenza lento njengokanani Caba wathatha okwangaphasi kwasisi wakwenza lokho akwenza kona awucabangi yini ukuthi lento isalumbanisa imimoya yenu mhlambe yalumbanisa amagazi nani awucabangi ukuthi ukubalekela usisi usowenza lezi zinto sekufanele manje uqondane ngqo nento wayenza usisi ukuze athola abantwana okay ungathini mangathi usisi ukuze athola abantwana afana athandane nawe nje unguna phakathi njengoba ukade ukwenzile ungathini mongathola lokho and it's painful ubhlungu ngempela sesibukelela izingane mfowethu usisi akayithola ingane uma nje kungathola lokho loso simo ngasilungisa kanjani ngoba phela kahle kahle akufanele sikudabukele kakhulu uwena umuntu owenza into ngesinqumo sakho wedwa wangahlala nosisi ungathini mangathola lokho ukuthi ke usisi lo ukuze nje impilo yakhe iqhubeke athole izingane kube khona abazukulu kufanele kube wena umuntu ozogenca nje ugenca nje Ngizoqala la ekuthaneni xolisa kakhulu kuye ngiphinde futhi ngibuyele embuzweni wakho ekuthaneni ngenze njani ngathi impendulo yami ngathi ungakuyena ukuthi mhlawumbe uyakuvuma lo ngoba ngiyasola kakhulu futhi ngiyafisa ukuthi into zikwazi zilungiseke ngalo ndlela manje mina phela bengingazi mina ngisiyo umuntu olenhliziyo embi mina yabo number 4 usenalo nothando lakhe mfethu hayi cha mfethu kuyiwona ukuthi bengiya la embuzweni wakho hayi ukuthi mhlawumbe kodwa lokho ungakuvuma okubuza umalandela ungakuvuma ngesizathu sokuthini ngesizathu sokuthi makuthiwa qhubeka nayo usisi hayi ungavuma ya ngoba phela ekugcineni wacela kufanele sokufihla ukuthi umuntu obe umsusa wayo yonke lento uwe wathatha isinqumo wedwa manje uma kufanele ishizolo shiswe uwe asazi navumelana ngani nogobela kwatsho mhlambe futhi wakusho nje ukuthi kuyoba yimi umuntu oshisa lapha nanokuthi umalandela ngikuthola ukuthi mfowethu wena njengomuntu okhonza imithi nomuntu okhulele kwasikhemelele nowenza usisi isekhona ni chance ukuthi ke ungahamba uyokuvula mawuthi wawukhila ingidi uyovula lo ngidi mawukuthi wakade kwenza wena waziyo mawukuthi lelo phindi laligqitshiwe noma ukwenza wena mawukuthi liyatholakala isekhona ngoba lo mbuzo ngicatha kumele usana ukuthi isekhona malandela ngivumela mfethu isekhona nithuba ngoba phela nakhona ukuthi sithi ubiyelana nani ningabuyelana kodwa uthola ukuthi uthando lendla lisekho ngaleyo ndlela leyo so ukuthi wobana uyamcabangela kufuna ube ngathi uyamzwela lisekhona ithuba lokuthi ngingalungiseka lezi zinto wena njengomuntu owawenzile ngumsusu wento umkhandi wento manje ngazi lo wakho kusashona kodwa ukhona umzukulu wakhe owathatha ikhwama ngalo ndlela mina sengingaxhumana naye ngiyacabanga ukuthi impela angayenza imizamo okusho ukuthi lilokho nje kusangenzeka ukuthi usizo mhlawumbe litholakala yabo ngalo ndlela leyo engisho ngayo okay but kuyazwakala shuthi la uhamba khona lapha amazi nokuthi ugogo sashona ikhwama zasala ukuthi phela lapha phela wagogo lwabe bengikhonze kakhulu so wangiphoqa ukuthi ngiye nje umfihleni wakhe so wasala ingane yakhe umzukulu wakhe ozalwa indodana seyashona nayo okay dadewethu ngiyafisa mina kuwe ukuzwa kwena ukuthi njengoba usuzwile mfowethu ukuthi nangu mfowethu uyalibeka udaba lokuthi cha kwenzakala 1 no 2 no 3 no 4 nawe na kahlahle mandela sesimkhiphele ingonyuluka iqiniso lonke wahlanza mfowethu Nyoni TV ngiyabonga ukuthi yena ugcine tholakalile ngiyathemba futhi ukuthi izinto zizoba right kuzolunga nginami nje ngingenza noma yini ukuze ukuthi kulunge ngisizakale kodwa mfokacele uyaqinisekisa ukuthi lo muntu osesele nezikhwama mhlambe ngakwazi ukuthi usisa amlekelele ukuqinisekisa lokho mhlambe
Mfethu ungibona ngithule nje ngicabanga yona le nkinga lena. Ngoba mangithatha ukubuyisa kahle umqondo. Le ntombazane bese le umzukulu wagogo behamba nje incela lapha nalapha kubantu abayinyanga. So okusho wona ukuthi kuzoba nzima wona ukuthi asizakala angithembi. Hayi angiboni ngempela angazi. Kodwa ngiboni mfethu. Ya mhlawumbe kuzofane Gwajo senze njani sizama ukuxhumana no dade lo kuzofane senze ikuphi okufanele sikuzama mhlawumbe. Ngicabanga ukuthi mfowethu ngoba uyasho ukuthi ugogo akasekho. Owayenze lento le. Ngoba phela angifuni usishiye sizozama nathi njenge Nyoni TV ukwethekela ulwazi kubanye abantu nabanye futhi ababukayo la hlapha bangalekelela ukuthi ithini solution ngoba into eyinkinga phela uma kulokho noma kwenziwa zonke lezi zinto ezenziwayo mazenziwe umuntu ngokwazi kwami usuke kufuna ukuthi ivulwe kuye lo muntu lokho ngingazi ke noma indodakazi izokhona lo uthi wena iseyasaliswa washo ugogo. So my sister udaba lwakho sinomhlehlengela walo ukuthi solisebenza kuze kube sekugcineni sibone ukuthi uyasizakala yini. Sibambisene naye umfowacela awukwazi ukusala sededela ngoba inkinga adalwa wena sizolungisa amadamesha akho manje ukuthi usizakhululeke ngoba wena umloka wenza yonke into oyenzile. Okunye Gwajo ngokufisayo ngingasabhekisile kunini ngibhekise nje kubelaphi Gwajo ngombono wami nje nami kumalandela ngomfana omncane wakadlamini ngiyafisa ngathi ogobela ngoba abantu bakithi besinto futhi ngiyafisa ngathi ogobela bengangalokha noma bengangavumela ukulokha bengawatholile ama details omuntu abamsizayo noma umuntu abamlokhelayo ukuthi okay lo muntu othandana naye usuhambe isigaba esingakanani na ngabe usucelile ngabe usulobolile ngabe usuwenze njani ngoba lento igcina yenza amademeshe uma ngabe kuzaba sathe nje kufika umfana ojolayo usuyalokha sabathe kufika umfana ojolayo usuyalokha umjolo yinto nje kuphela noma ngabe inini phela noma inini uyacabanga ukuthi iphutha laba lapho mina isona sifiso engisicelayo ngiguqile ukuthi ogobela engazi ukuthi singathi Gwajo masilokha noma besilokhela ake ngifike nento ubufakazi bokuthi cha makhosi sekusela udwendwe sekusela ukuthi izushaya abone futhi proof ukuthi cha hayi le ndoda iyahambe yocela noma ulokho indoda yakho yayikhipha ibizo yakhehla umakoti kucace nje ukuthi ngilokhela vele mfethu into ekufanele ngilokheleyo ngoba kahle mfowethu masikhombe iqiniso iphutho walenza kwaba yilo lelo lokuzobopha umuntu wazi kahle ukuthi awukana kuze kodwa mhlawumbe nawe dadewethu ukube kuthiwe waqonga isibindi wabeka eceleni uthando wamtshela ubaba mhlawumbe wayezobaleka elingakakonakala nalezi zinto lezi zonakele kodwa ke phela angeke sisasola ngoba njengamanje silungisa inkinga malandela mfethu asibathembise abantu ukulolu daba sizodlandela siyaphikelela ke masilandela indaba asimi siyabonga mfowethu umfokacele hlonipha siyakuhlonipha nje nawungasilwisi ngoba abanye baye besilwisi futhi ke mawusukulwa ke hayi nathi asinawo amandla theni kodwa nathi baba khona bakwazi ukuthi bethi nje ukusibambela wena kancane bethi ukubeka izandla mbijana kodwa nje futhi siyabonga ukusihlonipha kwakho sesiyakuthemba futhi ukuthi angeke sisakulandelela ukulungisa lolu daba sizolokho esixhumana siza ukuthi inhlelo zihamba kanjani futhi wena uzofanele ngicela esithintele noma usinikeze inamba zandodakazi ithimba lethi la ngemuva lizolokhu lina vethu thina sinethimbo lelathi lokhu likufuna